listen, awungifundele uJohn, my God, uJohn 14 verse 30. Khona into ayikhuluma uJesu namandla la. Uma ungalithanda ivangeli uzobhoreka namhlanje. Manje la amandla. Funda. Angisayi ukukhuluma okuningi nani. Ngobani? Ngokuba uYesu umbusi wezwe. Kepha akanalutho kimi. Zisasha. Wonke umuntu ola endlini uYesu uSathane. Make sure akatholi lutho. Akakulandeli uSathane mengatholanga lutho. I hope you know ukuthi ujahwa nje, my God. Kujahwa ubani uJakobe. Ulabani ufunani? Ufuna ithixo. Musana ukuphuma endlini kaLabani nezithixo zakhe. Zishiyeni izithixo zikaLabani. Musu kwali boyfriend uhambe ne-iPhone yakhe. Akafuni wena, ufuna i-iPhone. Manje uyifaka kanjani, umblocker kanjani umuntu nefoni yakhe? My God. Makubiza ukuthi ubuyele ku-pop-up ukuze ube ne-peace. Ngikhuluma nani, makubiza ukuthi ubuyele ku-pop-up ukuze ulale ukuthula, uzile kumina, kodwa akanamandla ngoba akukho kwakhe akutholile. Kuyenzeka ukuphuma ezweni kodwa lingaphumi na. Khona engikhuluma nawe. Khona izinto obaleke nazo. Manje lo muntu ngathi akakuyeki nje ubaleke nezinto zakhe. Inkinga yakho lezi zinto ziyanconywa manje ziyakwenza. Manje every time unconywa kunconywa wena kunconywa yena kuwe. Yabo le weave nje. Nginganihlebela into. Ayikho into oyithengelwe umfana. Angabi kuwe. Noma engekho. Ukuwe kodwa. That is why uzohlala umkhumbulo. Ingoba khona into erepresenta yena. Ngicela ukubuza wenziwa yini ukuthi umuntu uhlukene nomuntu udabula isithombe ngoba isithombe akuyena? Ingoba njalo uma usibuka lesi sithombe. Abanye beni bazonda izingane zabo ngoba zifana ncamashi. Ingane uyithethisa, awusayithethisa, usuyithethisa ngoba usubona ufuso. Yaxolisa. Uyinjani wena awusasho ingane. Sho baby dead. Sho baby dead. Angazi nje yabo nje ukuthi ngazi nje ngazi uthi angazi ngangimzalelelana ngazi ngangimz awusho kodwa phela angazi phela makhelwana angazi uyazi ke namhlanje fana nami ncamashi ngisasezweni yonke into yayo indlela eyiyo yimi ayithethiseki ingane njalo uvela ucabanga ukuthi kambe ngingambonisa kanje manje yimi manje sengiyabona ukuthi lo milo ngawungcwaba lo kodwa nawuvuka. Now listen. Day 2 uJesu wayebhizi. Into ayenza lapha zu2 izinto azenza. In fact zu3 wathatha ihluthulelo. Number 2 into ayenza lapha wathatha ama souls.
Number 3 into ayenza lapho washift iparadise. Iparadise yayisezantsi wakhuphuka nayo. Manje mekukhulunywa ngeparadise awuye ezantsi uyaphezulu. Ningilalela? That is why qala uLazaro babebonana noAbraham ngoba bonke babephansi. Manje siphezulu. Niyangizwa bazalwane?